ukubheka umhlaba esiphila kuwona, izinto eziningi zisekelwe uthando. Kunabantu abadlobongelayo abenza izenzo ezisabisayo nezinyantisa igazi. Ukuthi uyalandela kungenxa yothando umuntu angatholanga mhlambe ekhaya. Omunye enze kahle, enze izinto ezincomekayo, uthothi kungenxa yothando alithole ekhaya. So izinto eziningi zivikela uthando kulomhlaba. Uyabo, kunamathuna akhona aphuma egameni lababethanda kakhulu, nabe bebona ukuthi abathandwa bagcine bethatha izimpilo zabo njalo njalo. Lana nje kafushane njengoba ngithi ithuna lothando. Bakithi ngizofunda nje bese ngiphinde ngihluza kafushane. Imbimbululi ingqondo kunobuhle eqwala imkanza ehlemaweni nenhlanganisela yemicabango engaphethiwe. Uzoba ugobhozi lo nyembezi ehlweni lesinxele engalilindele. Nobuhle usazokuletha lokho kudla noma cha? Imuthi ihece ingebhe edonsa umoya ngesinono ewuncenga kancane kancane samuntu ozwela ubuhlungu onesilonda ngaphakathi. Ebuyisela ishuqulwana sensizi kaSheve ephaketheni maqede ehambisela unini ukudla.